Khumbuza. Endaweni ntwana, endaweni. Wazini ngendawo phela wena masemele sihambe uyagama phela wena. Wena ulala kanjani egroovini igrasiwa kanje mwana ntwana? Ngiyayibona yokulala, ukulala mina ngonwe uwe kuphela. Kanjani? Nakhona ibhiya beyigcwele, ibhiya lalisa mfethu senza yonke le nto. Abelimanzi itafula lethu. Manje sikhokho mfethu, le nto lena soyiphinda nini? Sesengiyahola ntwana yami siyayiphinda Kusasa. lento. Kusasa. Kusasa, kusasa, kusasa. Ngo-12 yangena imali, yangena imali ngo-12. Abantwana, Abantwana ungawari. ibhiya. Kuzobe limanzi inte itafula. Kuzobe limanzi inte. Mara ngiyayibona mfethu on one condition. Okay. Noma kapa ntwana into yakho angiyithandi le. Nongalala nawe, nongalala. Sibuze Ngiyabulala phambi siqede kwabantu. inkinga mfethu. Ndoda ulala egroovini igrasiwa kayo egroovini ulala kanjani egroovini? Hayi ntwana shuma yazi kwenzakalani ne. Kwenzakalani? Athi kwehlisela sikhokho. Yini maye le? Awuzobona uma uvula la. Ntwana manje yini lento la? Ntwana yedwa. Yini manje mfethu? Akho serious. Siyangifihlela manje ntwana. Angifihlile ntwana ayikho serious lento le yami. Eish, mara ntwana fere khona lapho kumele ngiye khona yazi. Oh, uthi ngikhathele nokukhathala. Fere ntwana sengizokubona nje. Suyahamba manje. Ndoda kumele ngihambe manje. Yafile ntwana. Siyoyiceda masitwana. Akulala nami. Awafile. Eh, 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 eh. Siphiwe. Priscilla, sacela uhambe ngiyakucela. Hayibo babe uzama ukuthini maye vula umnyango. Hayi kitenza la Priscilla, sacela uhambe. Priscilla. Priscilla. Hayi baby I can sense ukuthi you're not okay from this door. Just open the door. Hayi ke ngiyangena, ngiyangena. Siphiwe. Ukuthi uzongibheka kanjani na? I know I never called you. I was wrong. Ah, ungazongibamba manje. Zange uthi ungangeni la. Uyangena wena Priscilla. Ukwateleni? Angikwatanga uthi ungangeni lapho uyangena wena. Yini? Wawungihlasela ngikuyenzeni? Ngicela uhlale phansi sikhulume. Hlala phansi. Siphiwe, kwenzakalani? Priscilla, ayikho into eyenzakalayo. Ukwateleni? Angikwatanga, Priscilla, ngikutshela ukuthi ungangeni lapho, uyangena wena. Maye, wawungirasela. Usually ngiyangena lana, awurasi. Namhlanje kwenzakalani? Priscilla, ubuhlulwe ukulinda ukhamini wami namhlanje nje. Uthe ngijike. Ngilinda ukhamini, ungitshela ukuthi ngijike. Yimi? No, Priscilla, yimi. Ngiyenzeni? Yimi, angikho right emotionally. Khuluma nami ke. Khuluma nami. Ngitshela Priscilla, ukuthi yini what's ufuna going ngikhulume on. nawe? Le nto enginayo le engidlayo phakathi, uzazi ungisiza ngayo. Ngizokusiza. Priscilla, yes, Uyazi umuntu ukuthi wami. we go through situations and we fix them. Just talk to me. Priscilla, ungilalela. Yes, umuntu wami, kade sesithandana. But angiboni lento engidla ngaphakathi uzokwazi ukuyimela. Ingashintsha everything mina nawe sinayo. Ngitshele. So yikho ngifuna manje. Uyazi ukuthi no Priscilla, matter what, I won't Priscilla, leave you. Priscilla, Just Priscilla. Ungilalela. Uzokwazi ukuqhubeka ngempilo. Manje ngizoqhubeka nawe. Priscilla, buza umbuzo simple. Angithi ufuna ukwazi kwenzakalani ngami? Ngitshele. Yes. Musu uyazi lento engizokutshela yona manje. Uzokwazi ukuqhubeka ngempilo. Sizoqhubeka. Uyazi nawe. No, Priscilla. Khulumela side lakho ngoba mina ngifuna Siphiwe, ngicela ukunakekela. ukhulume nami because awukhulumi nami. Ngicela ukhulume nami. Priscilla, kuningi okwenzakalayo. Ngitshele. Kuyimanje kunezinto engingasakwazi ukuthi ngikutshele zona ngoba into ebucayi le. Angikho right ngomoya. Kuningi okwenzakalayo. Noma yini sizoyilungisa. Angeke ilungiseke. Ngizamile, ngazama, akulungiseki, ayikho into eyenzakalayo right. Sengithembe wena. Ngitshele ukuthi kwenzakalani. Like, you're saying a lot of things. Just talk to me. Ngitshele. Khumbula nje ngiqala ukubona. Bezingekho lezo nyembezi. Namanje ngicela ukungayiboni. Ngakuthola umoyizela, ngayithembisa ukuthi ngizokunakekela. Into engiyenzayo namanje. Angikunakekeli ngizobona inyembezi kanje. Ngicela ngingabi khona ngizofeza ezami iy'thembiso. Phinde futhi ngicela wena uthathe olunye uhambo ufeze iy'thembiso zethu ngamaphupho ethu besinawo. Kusemnandi. Khuluma ngani? Priscilla, ngikuvulele ngendlela lana. Ngokukhulu ukuyithoba. Ukuthi uyithathe. Uthole olunye uthando futhi. Qaphela. Siphiwe, ngithanda wena kuphela. Eh. Stage 4. Ufike nini ku-stage 4 ungangitshelanga? Tshela ukuthi ngiyaphupha. No. Bengifuna ukukutshela khona kodwa yabona nje. Angivumi. This is not true. Angeke ungishiye, ngitshela ukuthi ngeke ungishiye. Siphiwe. Siphiwe. Siphiwe, ana. Ah. Siphiwe, no. Siphiwe. Siphiwe. Sengiyasaba, sengiyasaba ukubuya ekhaya. Sekunamahloni phela ukuthi uzongibheka kanjani.